Ngiyabingelela kwelihle igama likaJesu Kristu. Namhlanje ngizothi Jehova ilwa nabalwa nami. Jehova ilwa nezitha zami. Uyabazi wena abangangifuni, uyazazi izitha zami lezi nami engingazazi. Wazi ngisho ezingihlekisayo, wazi ngisho ezivela zi-right kumina kanti azingifuni, zizobheka ukuthi ngikiphi imudi. Wazi konke nje ngami. Ngithi namhlanje Jehova ilwa nabalwa nami. Ayangiduduza amahubo 23 lapho ethi uJehova undlala itafula phambi kwezitha zakho. Namhlanje ngizokhuluma nabanezitha, ngithi wena onesitha namhlanje awuhambise umkhuleko wakho udirecte kuJehova, uthi Jehova ilwa nabalwa nami. Jehova wasithembisa ukuthi ngelinye ilanga uyondlala itafula phambi kwezitha zethu. Ngelinye ilanga wasithembisa ukuthi siyodla nazo izitha zethu. Ngelinye ilanga wasithembisa ukuthi uyakusilwela. Namhlanje ngithi nje uma uzazi ukuthi unezitha, awukudirecte umkhuleko wakho kuJehova, uthi nje Jehova ilwa nabalwa nami, anginawo amandla okulwa mina, kepha sengicela wena ukuthi ilwa nabalwa nami. Nibe nosuku oluhle. Reverend Thabethe eMaranhili, ngiyabonga.